Lena-ke inoveli esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-20, Season 1. Kuthe emva kokwenziwa konke okuvamise ukwenziwa lapha ekhaya kwaDlamini okunjengomkhuleko nokulungiswa kwendlakusihlwa, wabe seshenxela ngaselawini labo benonqobo uSakhile. Athi uyangena afica umnewa besevele eqhwakele lapha esitulweni ngaphakathi. "Hey Zalo, mawuqonyiwe mfana kithi awudli nokudla kangaka, indaba ihlezi lana nje efonini." Unqoba encokolisa umfowabo. "Andayi lodwa wemntaka mama, ngizodla nje mhlambe ekseni, okwamanje angilambile." USakhile ngezwe eliphansi. Madoda, uthando lushake sedlala indima yalo-ke manje, mawungasadli ngisho ukudla." Unqoba ngokumchukuluza. "Hayi cha, anginjalo wezalo. Yazi ukuthi kahlahla ngikho emzweni wokudla, kanti futhi ngumuntu ofuna iy'mpendulo kuwe kahle kahle ngokuthi udaba lwami nonobuhle lufika kanjani kumalume." "Hayibo, umalume kanjani manje?" Manake bafunguzwe kahle. Mawuthi umalume uqonda ukusho umalume Mcijimbi? Ya, ngisho yena impela. Futhi yazi mntaka mama, uyenza kanjani ngempela lento yokungiholela ophathe kanje? Uyawazi umonakalo osudalile. Sasingeve sivumelene ngokuthi lolu daba luzokwaziwa yithi kuphela. Kuza kanjani ukuthi ungihambele ngemumva mfowethu? Uzozuzani vele ngayo yonke lento? Kubuza uSakhile ngokunengwa, ebonakala nasebusweni ukuthi ucasuke lokho okungafihleki. Hayi mntaka mama, yabona-ke manje usuyaphaphalaza. Bengingamtshela ukwenza nje mina konje umalume. Hayi mfowethu, angimina lo bekulekelela ukuthi uthole lo muntu. Namuhla sekuyimi futhi ongipimpayo kumalume ekubeni ngazi kahle ukuthi lo nto ingabhebhethekisa umlilo wolaka esingeke sawuthokozela sonke la ekhaya. Hayi kahle bafu. Kwamina ngithuke njengawe ukuthi lezi indaba ifika kanjani kumalume. Ngizokwazi ngani mina ukuthi ukwenzele lokho okwenzile vele? Engifuna ukuqondeka emne wethu ukuthi noma ngabe iyona yiphi inhloso yakho yokwenza lesi senzo senzile, angeke lize liphumelele icebo lakho. Uyangizwa ngithini? Uma kuwukuthi ugaqele yena unobuhle, uze wazi mne wethu ukuthi uyasikhohlisa mntaka mama. Uyasikhohlisa ngane kamama. Kusaqhuba uSakhile ngokucasuka. Kodwa mntaka mama. Hayi wazi wangiphoxa. Yazi bengikholwa ukuba ukhaliphile kunalokho. Ungibheca ngobende inyama ngingayidleli. Ungenaso nanesiqiniseko. Yazini, kulungile ngane yakwethu. Kholwa yilokho okukholwayo. Mina ngeke ngakwazi ukujika umqondo wakho. Nalokho futhi obona kuyikho. Yize kungesikho. Kulungile-ke kodwa nakho. Kodwa-ke, mne wethu, noma usungibhece kanje, yize ngingena cala. Kodwa uhlale wazi ukuthi ungowakwethu wena. Futhi angisoze ngakwenzakalisa ngento enjengalena. Futhi ngizokwenzela-ke nobulungiswa bokuthi iqiniso ligcine livelile ukuthi zifike kanjani lezi indaba kumalume, ngoba kwamanje ngiyaqonda nje ukuthi ukhulunyiswa ulaka nokucasuka kwesikhashana uze ukhipha namazwi ongawaqondile ukwaphimisa mntaka mama. Unqoba ngezwe eliphansi. Hayi suka. Vele umlomo isho balokuyiphumela. Ungabuye uthini vele ngaphandle kokuyivukela? USakhile esukuma eshiya umne wabo lapha endlini. Aphumele phandle, afike amenhla kwesibaya. Ubafuma ilandula ethi akusiyena ongiholela ophathe. Ngabe ubani? Qonda ukuthi mhlawumbe udadewethu. Hayi, kodwa kanjani ngempela? Akukwazi ngawe udadewethu. Ubengeka yenze lonto. Futhi akazi nokwazi ukuthi selihlangene ucu. Wagcina nje ngaleya nkathi ngizama indlela yokuthola inombolo kunobuhle. Ngize ngimbhalela nanencwadi. Sekuyangicacela-ke manje ukuthi ubafo lo ngiholela ophathe. Uma nongenza isilima nje ngoba phela uyena yedwa wazi le ndaba. Uyena owazi wangithatha wayongibeka la kulomfula engipha namacebo nalezi ihlanzi zakhe, kanti yena uyazi ukuthi usazophinda angiboshele futhi. Hey madoda, ungabomthemba umuntu. Ngekhaphela umfowethu wegazi. USakhile ekhulumela phansi yedwa lapha enhla kwesibaya ebusuku. Athe sacabanga kanjalo aphazanyiswe ucingo lwakho lakhala esamkhona lapho kanjalo enhla kwesibaya. Athi uyalibheka athola ukuthi uthandiwe wakho nobuhle. Ntombi, usakahle kodwa unobuhle ocingweni. Hayi ngiyaphila Themba lami, ngingezwa kuwena. Ngiyaphila nami. Ngithi angikwazise nje ukuthi sengiyalala.
kade ngithi uzoba online naku-WhatsApp but you've been offline the whole day. Angazi nokuthi kwenzakalani. Ingakho sengize ngikufonela nje. Unobuhle ngezwe likhomba ukukhathazeka. Hayi, uxolo mntakwethu. Kube yikho nje ukubanjwa eminye imisebenzi yasegcekeni lapha ekhaya. Ngokufakwa umalume kuwona lowo msebenzi. Ngangasithola-ke nesikhathi sokuba matasa ngocingo lwami. Usakhile ngezwe likhomba ukungabikho kahle nasemoyeni nokungathi akakuthakaseli-ke nje nokukhuluma nonobuhle. Udala ube matasa waze wakhohlwa nokungazisa ukuthi uzoba matasa. Kodwa ngiyezwa sithandwa sami, nginankinga, ulale kahle masulala. Cha, yobe kangunezi, yobe khabazela. Hhayi ngoba kube njalo. Iqiniso lithi yize ngibe matasa osukwini, kodwa ngibe nethemba lokuthi hlezi ntambama ngizothola ithuba elikahle lokuthi ngikwazi ukukhuluma nawe. Kwase kuba yikho ukuxinwa umsebenzi wabantu abadala bekumele ngiwulungise ngaleso sikhathi. Kanti-ke futhi ngisanda kuqeda, bengithi ngizokubhalela nje la ku-WhatsApp. Yobe ngempela dali benginenhloso. Hhayi, ngiyezwa Mashobana, nginankinga. Ukuthi phela bese ngiyitshela ukuthi nje angisathandwa mina. Soon izotholakala ku-YouTube. Izahluke ezimbili nje khona sezikhona. Angeke iziphelele inyanga zingatholakalanga nezinye. Okwamanje siyibamba lane, but nje ngeke iziphelele inyanga ingatholakalanga zonke. Kahle kahle season 1 from ekuqaleni uze uyofika ekugcineni uzotholakala kuyo lenyanga ku-YouTube. La ku-TikTok ngeke uzusaphelele. Sekuzoba nje lezi iqhamfana nje kangaka mawufuna wonke uhambe uyothola ngale ku-YouTube. Ukuze ukwazi lokho uthola-ke ifika lapho subscribe, like, comment. Danko.